ngabe uNkulunkulu wanginika elinye ithuba lokuphila. Yazi mama, indlela owangishiya ngayo namanje ayipholi kumina. Futhi njalo mama uma ngiza kule ndawo ngifikelwa izinyembezi. Namanje mama ngilapha ngokukhulu ukuzithoba. Amazwi owangishiya nawo wathi kimi kumele ngithole udadewethu. Kodwa mama ngizophuma ngibhekephi? Ngizothi ngiyaphi? Ngizomthola kanjani umuntu engamazi ngisho nangebala? Mama bengisacela ungikhombise yena udadewethu noma ingabe ngephupho ukuze kuzoba lula ukumthola. Ozithobayo imina indodana yakho u-Amen. IPirates iza kanzima niyibonile engadidlali izolo. Eh wena ume kancane ngey'ndaba zey'bhola. Iyanginyanyisa le nto yakho ukuthi usaba amantombazane omdala kangaka. Awusho Samkelo, umfana onjani osaba amantombazane? Lalela qhawe, angiwasaba amantombazane. Ayikho le nto yakho wena uqamba amanga nje. Hey qhawe, nange awunandipha. Hayibo, muphi? Nange ayihamba nomngane wakho Amanda. Hayibo yona ndipho uzokwazi yini ukubhala ama-homework amaningi kangaka ngelanga awu-four wonke. Hayibo Amanda musukuba nehaba ilula lento. Hayibo ntombi, uthi ilula lento unesibindi bo sokusho. Hayibo Amanda kanjani ukuthi uze ekhaya sofunda ndawonye? Mngani ayikho into enzima laphana. Umane uyasho nje phela wena yonke into ilula kuwena. Hawu mngani nala isoka lakho laphayana. Hayi bo isoka laba. Isoka lakho. Hayi bo. Malume, ayikho enye indlela esingayenza ukuthi sitholele umuntu ngoba mina sengikhathele manje. Malume, kunini unginika amathemba? Hayi hayi hayi. Mina ngithanda wena. Mina ngithanda wena. Ngiyaxolisa kube yiphutha. No, ayikho inkinga. Mina igama lami ngu-Andile. Ngajabula ukwazi elakho. Ngiyajabula ukwazi, sacela ukuhamba. Hawu, kwangathi awukho right. Yini kwenze njani? Vele angikho right futhi angifuni ukukhuluma ngakho. Hhayi anginankinga. Ngathi ungahamba kahle. Qhawe indaba vele ungamsheli u-Amanda ngoba vele nawe uyambona uNandipha akanaso isikhathi sakho. Eya uphume ey'ndabeni zami. Hayi mfethu ngiqinisile iyeke le ngane mfethu. Yazi bafethu mina ngineplan. Nawe kwahle wena uqala unantombi. Enyango Siphiwe yamgcina nini nje lo mjita? Hey, sho majita lapha. Shosho Siphiwe kuhamba kanjani? Grand majita, grand. Mana yeqhawe, wena unayo intombi. Aphuphe emini kabha awuzazi nanto intombi zalo mjita. Ngani uwu majita, angikahle kancane. Ngikhuluma ngani la? Athi ngidukile ngilo. Use majita. Kunemalana la sithini shiya kancane la. Sobamba ukuthile esitolo. ngithanda wena, mina ngithanda wena, mina ngithanda wena. Cha yazi yayinhle ingane yabantu. Yazi ngithe ngiyibheke emehlweni ngezwa ngathi kusuke umthwalo emahlombe. Mina ngithanda wena. Mina ngithanda wena. Yazi inkinga iyodwa, gcine ngingakwazanga ukuthola igama lakhe. What if ngeke ngiphinde ngiyibone? Angimuse ukucabanga kakhulu. Kodwa one day ngizoyilobola ngey'nkomo eziwu-100. Hhayi ngeke, kaze ngaphupha bo. Ngizoyithatha phi iy'nkomo eziwu-100? Yini ndaba wakhuluma wedwa? Hayi bo, usunesikhathi esingakanani ume la? Akade ngimile la bengikulalele. Never mind, awukaze ubabone obongeka. Cha, angikaze ngibabone. Okay, uzobe ukhona kwi-meeting namhlanje? Hayi bo, i-meeting. Ubungayazi, khululeka ngizokusendela i-location. Hayi kulungile. Lalelani guys, next week kuzobe kune-party. Ngicela wonke umuntu ozofika afike no-partner wakhe and ngicela ningakhohlwa ukuphatha ama-gifts. Bafethu, onganayo uphathini, ithini indaba yakhe? Oh wow Mandisa, ngiyawuthanda umbuzo wakho. Ongenayo uphathini awuzokhokha u-50 rand. Maningi oh, amandla ayikho right into oyenzayo. Hayi, animeli, sengaze ngikhulume 50 rand nje. So wonke umuntu olana u-in. So abahambisana nami baphakamiseke. Uthi ngibone 1 2. Nike ngaphakamiseli ngoba nibahle kakhulu vele. Amanda sicela sikhulume eceleni. Amanda ngibona into yakho izosebenza. Kanjani manje Nandipha? Lalela ngisho kabi kodwa buka nabantu ukuthi abekho happy. No, mina ngeke ngizwe ngalaba never. Angikuphikisi kodwa kubona ngathi ufuna benze into efunwa wena. Mina ngiyabafosa. Ngiyacela mngani ngicela ucabangele abanye. Okay, fine. Okay, ayikho inkinga ofunayo ngeza mahhala. Yes, girl. Yes, girl. Talk it. Sanibona. Hello. Yebo ngiyaphila. Sacela wena kancane. Okay. Ngibheke ebusweni bakho mntana Yayibona le nto eyenzeka lapha. thembisa Aya relax boy. Xolisa ukuphazamisa ukuthi angikwazanga ukusala. Khululeka ayikho inkinga. Oh, ungaze nkolo. Ngagcina ngatholanga igama lakho. Igama lami nguNandipha. Wow, ngathi lalihle igama lakho. Yazi futhi lihliziyweni lakho. Ayo usudlala ngami wena. Bani ungadlala ngobuhle obungaka? Isibongo sona wakaba. Ngiyaxolisa sacela ukuyibamba. Hayi kulungile. Wozamntana ngikunika ubambo Ngiyaxolisa kuzomele ngiye ekhaya. Okay, kulungile. Kodwa sacela ungiphe nomama namba yakho. Anginayo ifoni nami le engiyisebenzisayo kama. Okay, usale kahle. Amanda, sengiyahamba. Okay, ngiyeza ngilinde lapho. Okay, bafethu uzobonana next week. Njengokwenza Uba Ngoba leyo mfana ubekhuluma noNandipha emithingini, yazi ngiyaqala ukumbona. Wey angimazi, mhlawumbe isihlobo sakhe. Hayi lutho, leya nkulumo yabo ayitshengisi ukuthi babantu abahlobene. Hayi ngeke wena uyeke iy'ndaba zabantu. UNandipha angikaze ngimbone nomuntu wesilisa. Hayi asazi lapho. Khona ngakwenzani wangalelani? Sawubona qha. Ngiyabuza kanti kwenzakalani phakathi kwami nawe? Uyaphila kodwa qha. Akhona ngidlali musa ukungiziba. Ukhuluma ngani manje qha? Ngiyakhumbula yazi angisakwazi nokulala siphalaphala sami. Nakho kusuqalela amangakho. Hayi yazi ngiserious ngempela. Okay, ngiyakuzwa. So uyavuma? Cha. Kahle bo, musa ukuba selfish. Uyakuphi vele? Ngiyakunandipha. Hayibo, akuyena ndoya. Eyi, sengicela ukuhamba. Kwenzakalani-ke ngaloya? Hayi, ebefuna sibuyelane nje indaba ende nje le. Uright kodwa? Ngi-right. Abafana. Usufikile asambeke. Hayibo, ake ningamfanisa nje leya muntu. Hey mzali, wena lo. Hey mina mzali. Mzali, ungazemba. Hayi indaba ende mzali, uyangafela wena. Mzala khululeka ngizobuya khona maduze. Sasa kuhamba nawe mzali. Cha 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 mzala ngizobuya khona maduze. Hayi kulungile mzala. Bafike ngikhona la Sun City donsa shumba insizwa amakhulu. Buka lana phela. Yini manje mzala? Phela. Angisangazi mzala, angisayibholi mzala, angisangayibholi. Eh, usayizobona kodwa. Eh wena. Bebe, bebe. Bebe, bebe, afana basilutho. Bebe manje, hayibo. Obani manje la? Yeni madoda. Abamele labafana endleleni, fuwani bafana. Umuntu osadlala abafana. Yini zona lezi zinto ezime endleleni ezisanukubisa? Yathume emadlebe Yathume emadlebe Iyolehlanye somfa Iyolehlanye somfa Iyole bangusatha Iyole bangusatha.